Vele uxikane nothi nqomane nesonto lakho. Akho sonto elibhalwe la elezulwini. Akho assemblies, akho faith mission, akho gospel, akho ministry. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu abasoye ezulwini. Don't let us not build our empires. UNkulunkulu ngalabafundisi abakhona kodwa khona abangezi ngoba they are building their empires ngoba kusazohlolwa imisebenzi yethu. Judgment will begin in the house of God. Ake ngiprofete namhlanje. Ake ngiprofete. uNkulunkulu uthe ibandla aliphili kwi standard engavele phila kuso. Likwi ICU. Banjwa kuyambeswa ibandla liyanakeliswa abaphila abazali baliphila ngomlomo siphila baphila ivangeli leredio instead ngabaphila ivangeli leredio nele television iredio umuntu uyamuzwa kodwa ku television uyamuzwa umbone ehamba lento. Wasethi umoya ngcwele kimi uletha ibandla balifuna ukungena emngcweleni uzoletha irepentance enzima uzoletha ijudgment phezu kwebandla bazorepenta seberepenta kabuhlungu abazali sekukhona izinto ezibhlungu shintshe baba wathi uNkulunkulu ubuyisa manje isikhathi seglory ake ngizwe akubuyi anointing yodwa manje i-anointing ibisebenza manje kuzosebenza i-anointing ihambisana nenkazimulo ngamanye amazwi Anania no Safira abantu abaphila bevula uzipho bazofela la eMyBiblePit abantu abashumayela behamba ngemithi bazofela la. This is the time of exposure. This is the time of exposure, says the Lord. Ngizwa ukuthi nikelile kodwa akususho ukuthi fanele ngishintshe iqiniso. Compromise. I have come to proclaim the prophecies of God in this place. Come on, shout hallelujah. This is the time of exposure. Abenza manyala hele mabengaphenduki bazobonwa yizwe. Judgment is beginning in the house of God. Nisobona be expose amaphepheni abakhulu amadoda amakhulu elibeni wathembile. Enbathembile amabishop abafundisi omama abanezikhundla ezinkulu abasindisiwe kanti basebenzela omunye umbuso. Abanye basebenzela lo kaThixo kodwa abaphili right. uThixo ukunikeza a long rope kodwa la uphela khona umusa phenduka la ejika khona uThixo uzohlekisa ngawe. Lesizwe singikhoza ngendebe zomlomo kodwa inhliziyo yaso ikude nami. Ngizwe holy anger right now as I speak. Khona abantu abangafuni ukuphenduka basebenza ngama gift ibandla liyabuseka kanti inkunzi mayela ngase ikhohlakala. Ibandla lika Jesu njengamanje ligunda inwele. Samson wagunda inwele. My God. Ligunda inwele ibandla lika Jesu lu ikhabhodi. Kazimulo kaJehova ithuthile angabe lu Emmanuel kodwa lu ikhabhodi. Emmanuel, God with us. Kodwa ikhabhodi, the glory of God has departed. Ayiseke inkazimulo kaThixo emabandleni. Lemvusela ilethe izobuyisela inkazimulo. Izobuyisela ugcobo, izobuyisela umlilo. Sikhathela abantu ababandayo. Bande njengekhala lensha. Khona elibandayo elazi iBhayibheli. Athi umoya ngcwele kimi, this church is accurate but not adequate. Uma ekhaya ngine stove sikagesi. Uma switch off amabela amaphela agijima phezu kwestove.
adlale kalula kodwa once ngaswitcha on amaphela awukwazi ukugijima phezu kwesitofu. Umlilo ungekho ebandleni amaphela esono namadimoni ayaqhanasa ebandleni kodwa make kwabuyela umlilo ebandleni amaphela aya shaka moko shaka rikamo shaka ribakamosh. Isha ithanda kabi inyama kodwa mangibeka ibhodwe phandle lezulu ngifaka inyama ngibasela umlilo ngiqhaphisa inyama noma kuthiwa yesiqhaphi noma embuzo yani noma ngathiwa nje ithanda kabi ayikwazi ukusondela ebhodweni okubasa umlilo ngaphansi ngoba ayikwazi ukuyithatha inyama ebhodweni elinomlilo ngaphansi kodwa mawungekho umlilo izofika nje ithatha inyama phakathi ebhodweni ake kubuye umlilo emabandleni ethu ake kubuye umlilo. Abanda abazalwane noma ethandaza uthandaza into ebandayo banda. uPaul mefika esiqhingi saseMelita walanda inkuni kanti ulanda inkuni nje zinento wrong phakathi zinenyoka kodwa akayibonanga inyoka ngoba ayifana nenkuni yayifana nenkuni engabonakali wayotheza ukuyotheza kusho i-evangelism amabandla wasathezi aya recruiter abazana basashumayeli bahamba bayoshela abanye abazana babakhiphe kwamanye amabandla. uJesu makashanta labakamoshi I feel like prophesying. uJesu mefika abafundi babedoba uthi ngilandeleni ngizakunenza abadobi bawashiya amanethi nani neindobo zabakushiya balandela uJesu. Ingxaki ubona kunesono esingaka lebandleni abantu bangene abangawalahla amanethi abo neindobo zabo bathi bephakathi badoba bephakathi balala bezisex bephakathi baphila impilo yejiraffe yendlulamithi. Indlulamithi ithi kwasithole idle kwathala ingahambanga ilulumkala nje ingahamba. Kona abazalwane abayindlulamithi indlulamithi idla kamakhelwane ila angeke uyibone ihamba isula umlomo. Kona abazalwane abadla phakathi la bephakathi enkonzweni bayashumayela at the same time bayajola bayashumayela at the same time basahamba inyanga nabathandazi bayashumayela at the same time basakhonza amadlozi bayashumayela at the same time. Oh my God, can I preach? Yindaba samba nabazalwane abane chameleon spirit abanomoya wonwabo. Unwabo malifika endaweni ebrown liyashintsha libe brown, malifika endaweni obovu liyashintsha libe bovu, malifika endaweni ehlaza libe hlaza. Khona abazana abanjalo nabehlangene nathi babangcwele nabehlangene nabantu abangakhona bakholwa. Olunye unyawo lusezweni olunye unyawo luseJesu ungahamba kanjani? Oh my God, come on shout hallelujah, come on shout hallelujah. Awukwazi ukukhonza amakhosi awu2 khona ezophasa khona ezofeyila. Uyamthanda uJesu nezwe uyalithanda uyashumayela le ndoda kodwa ayiviqonywa babulale enkulunkulu uzonibulala uJehova nizofela emapulpit. Isikhathi seglory manje ngiyaprofeta isikhathi seglory nabantu abaqamba amanga. uAnaniya akalethanga genuine things to God waletha ingxenye wayigodla. Noma ninikela uNkulunkulu ninikeli ngenhliziyo yenu yonke niyamgodlela uThixo. Fine no businessman manje ukhulume nami wathi ukukhuluma no business bayigebenga businessman when it comes to giving and tithing. Aba tithing ngendlela uThixo abasikelela ngayo. Abazali bakutitha 99, something%, abakatithe 10%. Into ongasindaba ngayo uNkulunkulu le mali yakho uthi ufanele ukuthi usindebe ngayo uyifaka etoilet or businessman. Nabanye bazalwane banikeza uNkulunkulu into engaphelele. Uthi manje kufanele le mali basindaba ngayo bayiflash ehamba netoilet. Awukhohlisi thina usikhohlisa wena. Thixo
expose ama-giraffes indlula mithi nomqalo omude iyoluma kakhumalo kodwa ila kwempela wapha besiyathula uyingcwele baba uyingcwele ucathwe nongcwele kanti inkosi malanga emini umzalwane ebusuku umhedeni manje ngaphenduki. That is why athi ngisho lento ngathi ngithanda ukuthi uNkulunkulu abazane badlalayo manje bona bazothola i-AIDS engazulapheka bafe bayezwini kodwa prematurely uma kudlala abazalwane isono nesono senzayo uzovaya efasteleni uyothola i-wages for the wages of sin is death. Inkokhelo yesono kufa wonke umzalwane oganga ojolayo manje uzodlula efasteleni usenza isono ungaboni umuntu ujola uzobanjwa i-AIDS ezokuhlanganisa nezwe sono sakho siyakufuma nizobona mangihamba emva kwalokho uThixo uzo expose zimbili izinto ezizokwenzeka either this place will be blessed or it will be cursed. Lemvusela izokunikeza i-second chance khona bane favor abafumana i-favor uNkulunkulu ungaphiki nabo ngoba i-favor enye into i-anointing enye into ungaba nayo i-anointing kodwa ungabi nayo i-favor and umuntu we-favor ungadlali ngamuntu we-favor umbeke lapha uzomgcina esemnyango kanti usuJehova usembeke lapha phezulu ungalingi udlale ngomuntu we-favor uJehova kawamisa ucathi nipleja ngemali enkulu kangaka sipleje impini nibuyele emanyeleni yojola ucathi sijuluka sibe manzi imtsintsile sijulekela ukuthi niyoganga ucathi uJehova nje njengozobeshintsha ninqe kusigibela amabhano izizela zisobe zikhwela amabhoyo for ukuthi wena ubuyele emuva sizoku entertainer lithi iBhayibheli abazalwane beyinsuku zokugcina bayoyikhethela abashumayeli bayiqoqela abashumayeli njengokubatshwa kwendlebe zabo kunamabandla esingamenywa kuzo ngoba sikhuluma iqiniso umfundisi akafuni ukusimeme ngoba uyazi ukuthi ufuye amagundane akafuni ukukhuluma iqiniso ufuna nje uvuvaba ufuna nje iquantity whereas God is interested in quality. I'd rather groom abantu abawu-50 kube ngibe nabantu abawu-500 aba-useless uma ngazile 50 izozala ama-millions. uJesu wagruma abantu abawu-12 wabafaka the true character of God. Sizala ukuba nenqwaba kuthiwa unebandla elikhulu kodwa inkunkuma. Umfundisi ayezulwini abazalwane bonke lapha esihogweni. Why moya ingcwele wenze ukuthi inkulu bestrong kanje? Manta kamosh. Riba kamosh antalaba kamosh. Rakamosh. We must rebuke that chameleon spirit. Spirit of camouflage. Spirit of compromise. Angizanga la kuzokitaza. It's either you are in for it or you are out. Uma kukube emehlweneni kumkhonza uJehova khethana. Ngifuna ukubuyela emadlozini akini ngcono yazi khona abantu abazokusha nabantu abangazange bakhona bazothi nawe kade uhambisa into kangaka ula esihogweni besingcono thina kade siyifebela siyidakatela sihongqingili singayi ko pretend ngathi sisindisiwe. What is the hope of a hypocrite? Liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu? Hypocrite umuntu osenza ngathi usindiswe engasindiswanga. Faki mask. Keep on the mask. Umuntu asuke lapha ekhaya uyispoke ekhaya akangene kodwa mesezofika eminyangweni wesonto ufaka imask wasenza ungcwele ngcwele kanti mesesekhaya akayona lento ekayiye eqonsweni. Ngelina uNkulunkulu ukhuluma nami uthi uyambona ubold and beautiful, uyambuka urich, uyambona uBrook ukhala inyembezi, umbone ngempela umdabukele, ubona urich ubabuke bonke nothorn uye ku days of our lives bona umali bese bekhala uthi kodwa akuyona into yangempela baya actor thina sebandleni lami kugcwele ama actor from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturdays baba hedeni Sundays basenza ongcwele ngcwele kanti baya actor sikhathi moya ingcwele vesa ama actor expose ama actor abasenzisi abahanahanisi. Ungathi bayakhala kanti bakhala inyembe sengwenye inyembe sevix ma actor asenza ngathi angcwele ngcwele kodwa mesuka la ayashumayeza
amanye asiphethe siphethwa ama-actor, amanye namabandla, amanye aneyikhundla emabandleni ama-actor. Koze kube nini u-actor aphethe iBhayibheli kodwa inkuzimayela ngasabathakathi ngolimi. Yazi abantu abafusela kabi umuntu umzalwane akubona abahedeni abanye bazalwane. Nkosi susa ama-actor ulethe abantu beqiniso, nibambezela abantu kunabantu abafuna ukusindiswa kodwa manje balinyazwa ama-actor, bayifuna insindiso, abaliboni iqiniso kuma-actor, balishumela ngomlomo kodwa bajola kanye nabo. Sophenduka kanjani besajola osibani bani? Igazi lalobo bantu liyobuzwa phezu kwakho. Funda Ruth chapter 1. And uthi uNkulunkulu judgment it will begin in the house of God. Uzoba expose uNkulunkulu hayi ngoba efuna ukukubulala kodwa ufuna ukuthi uphenduke. Ake ningibheke eshaka molo. Ngikhulume wathi moya ngcwele NJB, very careful ngoba into ekhuluma ngomlomo izakwenza. Ngikhulume eQueenstown bemelene nimvusele mbafundisi ungcwatshiwe omunye wathi uNkulunkulu batshe khona kwangcwatshwa umfazi wakhe lapha ekhonso wafa, wangena engozini yemoto wafa, evimba abantu, wavimba nehamenti lakhe. Omunye umfundisi ongaphansi kwakhe wayenikela ngemoto kwiministry yami, esemile wathi nginikela ngemoto, wahamba umvimba. Where is he today? Namanje mangahamba it's either nizoba ngcwele kakhulu or nizongcola kakhulu. Mawungaphendukanga manje ongcwele makabe ngcwele kakhulu, ongcolile makangcwele kakhulu. It's either uzohlupheka kakhulu mawungazange usupport or uzobuseka kakhulu. Phambi kwakho khona isibusiso nesiqalekiso, phambi kwakho khona ukufa nokuphila. Choose life. Kunabantu abavimba iplan kaThixo akufanele bagudluze. Angiphindi, kunabantu abazalwana abamele nemove kaThixo abadelaya the move of the Holy Spirit. Bathathe babo Ananiya bagudluze sibangcwabe bahambe bayizulwini kodwa basuke ngoba manje ithini population yaseMbalenhle. Akukho nelodwa ibandla elenza ikota of the population yaseMbalenhle. Akukho nelodwa kodwa still basabangisana bodwa. Fighter of abazalwane ziningi kangaka izoni. Nanka amathaveni agcwele izoni kodwa abazalwane bazonana bodwa ngabazalwane. Stop recruiting. Start winning souls. Nabafundisi bathala not nebandla elikhulu kunena nela webhatata. Unelibandla elikhulu kunela ba. Ungabi khona ukuthi umuntu osabamba ibandla likaLekhanyana. Inamba sisadlala izolo ngikhulume intombazane yaphenduka lekhanyana ichaza ukuthi lekhanyana uyaphenduka ngenkathi ube inkomo eblack and white ashintsha and ugcwele abantu lapha banyamalala njalo makuyiwe Moriya bafe kusobonikela ngoba amabandla atholela bonke omasango amabandla aronka kodwa thina silokho sihlala ngabe sishumela kuphela ngabantu bakamasango oshembe. Mina ngibiki bazalwane ulekhanyana unamandla umanqonde ulekhanyana indayela yakhe ikofela emnyama unamandla. Angihlekisi uyahleka nje wena uqeda ngiyajoka. Umanqonde nalesiqhapha sakhe siqhapha abageza ngaso even ama MPs asiphethe ayakamanqonde. Oh my God, where are the watchmen abazolila ubusuku, gap standers? Where are the intercessors azokukhala inyembezi akhalele abaholi bethu? Indaba yesonto lakhe ayizokusisa. Isonto is just a waiting room. It's an umbrella ukuthi unganethwa ucontrol kodwa lizuku usezulwini. No. Li waiting room la ulindele khona ibus, li bus stop la ulindele khona ibus ekuthiwa iRapture uJesu ezothatha ibandla. Kodwa likho isonto elingcono. Ngoba nakulisonto lakhe ingcono khona izibozi zakho. Nakwelami khona izibozi zakho. Umuntu ongcono uJesu. Njengoba manje siphethe ama homosexuals ashumele emapulpit ethu a powerful kanti balilana namanye amadoda ebusuku. Omunye umfazi ngapha eCape Town ngapha eMthatho wathi uyafasta wavala amantombazane bathi bayafasta uthola umyeni wakhe bangena kwenye camera kanti ubhisi uququda amanye amantombazane ebusuku engumfazi wendoda. Umuntu wesifazane waqalwa idemon le-masturbation ena 5 years usemdala manje ukuba uthiwa omunye ushadile omunye akashadile
noma engasathanda usindise kodwa uyithule sezenza nalo nomele nendoda yakhe masturbation elele eceleni umyeni wakhe kodwa usathane mase azenze yamqala into emncane ngoba akazange enze i-cut off ye-generation curse. Nebandla lika Jesu libanjwe i-spiritual homosexuality. Ma homosexual kulala ubulilo bodwa indoda ila nendoda malisibene umfazi ula nomfazi. Nebandla lika Jesu manje lingene lo moya kwi-homosexuality and lesbianism. There is no multiplication. Ngoba ukwazi ukumitha ula nenye inkosikazi, awukwazi ukuthi uthola umntwana ula nenye indoda. Uzonda kabi lesono uthixo sidlule sofebe ngoba abaphenduka sinzima lindinzima kabi demon le homosexuality le lesbian le gay lesbianism linzima uvuta nalo umzalwane. Hawu kwenze njani ukhulume kanjeni? Kwenze njani ukhulume kanjeni? Kwenze njani moya ingcwele la eMpumalanga naseGauteng ugcwele umoya omubi kabi, umoya wale homosexual ugcwele uthi umoya ingcwele ivangeli la kuswela kuyakogoli bashumele pulpit kodwa phansi kuyakhotshipwa kuyajolwana bavuthe phezulu bayadeyithana abazalwane nabafundisi bayivumele ngoba konakele pulpit. Bafundisi bavuma amanyala moshanta kamosha kwenze njani bayadeyithana. Ungamfunda umuntu usafuna pastor ngifuna ukushada nawe uthi sifuna sifundane ngizogcina sengifunda nasembhedeni. Courtship umkhotheship angeniyeke ngoduke nihambe chawe izandla makushunyela what a message kodwa emva kwalokho babuyela back ezonweni zabo. Shunyela big messages egcwele wisdom minus the power of the Holy Spirit. This is the church of scribes. Nabaza babhala every time ngiphethe amapeni bonke bazama babhala mashumela babhala kodwa emva kwalokho akwenzeki lutho siyibona intelo. Babhala banama note babhala kodwa azikho intelo. Enye into kuba umbhali sandela babhali shodela umprofeti. Umbhali umuntu obhala uthatha information from another person kodwa umprofeti uthatha i-message from God ayilethe ebantwini. Noma ngangayishaya isandla kodwa amabandla amaningi babhala kuyabhalwa it's good kodwa where are the fruits? Vezani ziphi ithelo zokuphenduka? The church is no longer praying. The church is playing. And as 2 minutes umuntu azo spend 2 hours in pulpit. Uthi uNkulunkulu lasteke kimi. My son, I'm disappointed. Most of my well-known servants, famous children of mine, bang disappointed. Bamane baphakama, basiphakamisa bona. Bayekwenza lento engibathuma ngiphoxekile. Kodwa manje ngizosikhethela abantu abangenagama. Ngoba labana amagama bangiphoxile. Thixo ngicela ungakuphoxi. Wofuna imbongolo ozoyigibela, here I am. Angifuni ukuphakama. Noma ngathiwa nansi tsunami. Kodwa ngifuna ukungena engqondweni. Kungathi ngingcono kunabanye abantu. Ngifumene umusa. Ngifuni nangelodwa ngiphakama. That is why into eyenza ukuthi ngiqhubeke ngiphumelele uNkulunkulu wangipha umoya womntwana. Mina ngixoxa nanomncane umntwana ngixoxa angiyiboni ngimkhulu kunomunye umuntu. uNkulunkulu uyangisiza angifuni ukuphakama. Angifuni noma ngavukuphakama ishosha la ngakhona uNkulunkulu awusukisa abantu ma wheelchair kodwa angifuni ukuthatha udumo likaNkulunkulu ngiludle. Ingceke eziningi abazana abaningi bathatha udumo likaThixo baludla. Babulawa yilokho ke namhlanje bafuna ukuphakama afuna unconyo umuntu at the expense of the glory of God. Uthi uJohani manginciphe mina akhule yena. Angifuni. Ngatshela ingane zami lezi. Ngithi mina ngiqhamuka ekhaya ekusinda ngobulongo. Njengoba uNkulunkulu esengibusisile, ngidrive imoto ezinginomuzo omuhle, kodwa ngicela ingingangeni pride nibukela abanye abantwana ngoba lithatha semsamo limbeke eminyango, lithatha semnyango limbeke emsamo. Ungalingi uphakame nangelodwa ilanga, uphakame ngesibusiso ukulasinikeza abazali bese ujongela phansi ezinye izingane. Ziyahlupha ingane zethu.
Zinethe sibona isibusi bese siba novolo. Kanti singadilika kusasa lokho. Ngifuna indaba yokuphakama. Cha ungakhohle la uqhamuka khona. When I remember what the Lord has done, I will never. Athi umhlabelo wecilongo bala izibusiso zakho uzibale ngazinye. Angifuni ukukhohle la ngiqhamuka khona bese ngiyaphakama. Phakame ngemoto lengigibelayo ukuthi ngigibele imoto enkulu. Into engaginqika kusasa ibe off iphele. Ngiphakame ngendlela edouble store ngiphela uThixo into ekusasa engangeni ngaqhamuka ikhukhula kushekeke ifoundation iwe kuphela indaba yayo ishe. Noma ngingadilika leli dokodo likhona elingakhuwanga ngezandla zomuntu. Nisekhona abazalwane. Musukutsaka ngezinto eziphathekayo. Nangu uThixo musukutsaka uthi uPetro sibheke ebona indoda eyishosha. Look at us. Uthi what I have, what we have, we give unto you. Enginako kunikeza kona. Imuphi umahluko? Ucabanga ukuthi uyivirgin. Uyintombi into nentombazana kaZulu eyibhinqa engasinisiwe iyintombi into. What's the difference? Uposta ngemoto. Ngabe umuntu akashembu nezimoto. Uposta ngendle eyimention. Noyakalekhanya nongayisulu nezimoto. Uthi Jesu uma ukulunga kwenu kungadlula kwababhali nabafarisi ansoze na ubone umbuso wezulu. Into ezokwenza ube ngcono asinikeze izwe into elingenayo. What I have into enza umculo weBlack Mambazo uthande eAmerica baqhamuka nomculo ongeke eAmerica babanikeza into engekho. Asinikeze izwe into engekho. uJesu asinikeze izwe into elingenayo. Jesus Christ, the Son of the living God. Ngemali nabahede nabanayo imali. Uqhosha ngemfundo banamajazi. Mina nginandaba nokuthi unemali umuntu kodwa ezwesihogwe uyinkuni zesihoko. La impethu yakhona ingafi. Okumaye ubusuku nemini forever and ever. Esihogweni abantu bazobe benamehlo. Esihogweni abantu bazobe benomoya nomphefumulo. Esihogweni abantu bazobe nama feelings. Esihogweni abantu bazobe nonembeza forever and ever besha. Bayolifuna leli thuba njengoba ivideo ithatha neyasezulu ikhona. Izinto ezemhlabeni zikopela izinto ezezulwini. Njengoba ngishumela uThixo uyokuvezela ivideo ngelanga lomgwebo. Uthi Thixo ngangenza ukuthi athi wasithole bashumayela so that men are without excuse. Size moya ngcwele ngishumayele. Funda sami inkosi. Funda sami. Luthi chapter. Oh Lord Jesus. Size labantu basembaleki. Size labantu basembaleki. Moya ngcwele khumbula imbaleki. UAbraham athandaza. Wathi ngenxa bathini musuke destroy isonto. Qala ubakhiphe kuqala. Nami ngiyathandaza. Ungavumi nalabo bantu. Ngabusavuma na. Noma bezwe ukuthi khona into ethanda izwe khona uNkulunkulu banqande noma ungabanqanda ngenhlupheko kodwa as long befika ezulwini. Uthi Paul angithandi ukuthi sengishumayele kangaka egcineni ngibe disqualified. I don't want to be disqualified. Ufuna ukungena with billions. It's my vision. I'm not going down to the grave. Mina ngizofa. Ufuna ukungena with billions of souls. Ngizoyiwina ngetende. Mawubona abantu belingwa kuphela kusheshe kuphela okwakho ukudonsa. Usukuthola kuqhobo olukhulu. Mafuna ukuzazi ukuthi standard bani kwesikamoya. Buka indlela olingwa ngayo. Khona abalingwa kancane kanti baho first year. Kodwa khona abalingwa ngalendlela ukuthi ujikelwa abazali, ujikelwa abafundisi, ujikelwe ileadership, ujikelwe umphakathi, ujikelwe wonke umuntu. Wena uyi-university student. Musukushwabana. Imfino uyifaka igcwele ebhodweni. Mako ayifaka estofini, ithi kathi igcwele, ubona ishrinking shona phansi. Abasiphakamisayo bawukuthotshiswa. Kodwa irice ulifaka liyinkomishi esu5. Malikezwa the very same fire owehlisa ispinach, the very same fire mawufika ericeni alehli liyakhukhuma, liyaphakama. Abasithobayo bawukuphakanyiswa. Musukuba imfino iba irice.
uvelaphi uyaphi uhamba nobani yini lo imithi leyo umithi into yabantu noma umithi into yaphezulu umoya oyingcwele uzokusibekela Maria lokho uzokuzala akuvele enyameni nasegazini kodwa kuvela phezulu abantu abanembewu kaNkulunkulu noma ungaba lokhu uzabapheli kodwa izinto eziqalwe ngenyama ziyaphela izinto oyiqale ngengqondo uThixo wangishisa ngenza i-degree eBA in social science ngiyiphoyisa ngenza kaUnice wathi wena Sithola uzofana nabanye abantu awukwazi ukuyohlala phansi eBible College uzodla ugijima uzocorrespond ngoba isikhathi sakho isikhathi sincane abantu bayabhubha phuma yekela lento ngathi wathi ungasabi ngizokondla ngizokusupport njengamanje angimalanga nginamatende awu2 nginamateam awu2 ngiwabeka semtime ukuthi la ngoba sesiyavara sijakwa iconvention besika amashu sise Cape Town kanye kaNkulunkulu nesivision wathi ngifuna usha ama province awu2 ngesikhathi esodwa ngifuna uyiqede South Africa ngifuna uphumele ngaphandle iAfrica ikulindele iEurope ikulindele iAmerica ikulindele kodwa aqala la charity begins at home ingakho ethi ngifuna ukuvusela abantu abazosupporta lo mbono sinasikhathi sokuphumula sishumela kuze sibe zigobhe emehlweni ngoba ngisufa ngifuna abantu bayabhubha badla izono bephakathi emasonto njengoba nawu la ubanjwa uSathane ukubambe ngentambo uphakathi enkozweni kodwa uyazi mase kufuna uzothi uphuma athi come back to me my son. This is the vision. This is the vision where you can plant and sow your seed. Ayeka konke umfazi omangusa ngenilanga but what about the subsidy, what about the benefits? But honey, my father has got all the benefits. Ngayeke emaphoyiseni ingekho imali engizoyithola Abraham phuma ezihlotsheni zakho nasezweni lakini uye ezweni ongalaziyo ngizokukhombisa lona. Moving from the known to the unknown kubiza faith, kubiza kumthemba uNkulunkulu, kubiza kuba committed, kubiza ukuthi uncame yonke into njengoba ngibona la ngadela konke and uma ukukhuluma kabi la ngami you will die, you will die. I'm not a man of people, I'm a man of God. I belong to God. Ma usupporta mina usupport isiquka senyama sikaSithole, usupport uNkulunkulu okimi. That is why ngasho ukuthi Sithole bless you, God bless you. Kade ngibuka nje kuma SMS ngena imali khona ufaka u10,000 of 5,000 5,000 wathi uMngcwele basendela ama SMS ngabathandazela wathi basendela ama SMS okubonga. Basendela ama ngathi ngiyabonga babhalele bayazi nje. Wonke umuntu ozo that is why sin encourage ama pledge ngiyafaka ebank. Uthi uJesu ngangilambile ngangipha ukudla. Ngangiboshwe nangihambela. Ngangomile ngiphuza wokuphi Jesu inanikwenza kuba prophet baMosithole yanikwenza kimi mawuthatha imali yakho uyitshela la uSathane uzokhuluma kodwa egcina uzobona umphumela nayo ilo iseed yakho izofakwa into test kwengathi into uyitshela manje ingamili manje ifuna lokhu uyichelela awulokhu utshala njalo utshala busiyachelela baba ngiyabonga Wemi si pamba esino isithanda sona ngisithanda ngoba Jesu wabethe ingakho sibabasa sona sodwa ngisengi ephansi utshwala
wesono mina ngisoku ubambele lela kuso isiphambano ufunde sikhothi ufunde sobambelela kusona angizoba ebasana enye imfihlo yami ngabayeka abangani anginamngani abangani bami ogumbo mahlala sihlani so ipulpit asixoxe ezinye izinto anginamngani i-character yami uzithima anginamngani ngani hlangana nobalo kunjani man of God omahlaba ogumbi bonke omvintshele njalo msizi kunjani ralihulela how are you anginaso isikhathi siyoko ngoba abangani bayakwazi ukuba abangani kanti bahlangana phezulu kwebhodlela likabhiya anginamngani in a police, in a principle. I'm a man of principle. I'm principled. That is why I'm saying umuntu ongekho principle. Nganquma, ngadlula enqumeni ngacovenant athi Thixo, yabo asivumelane manje. Uthi Amos chapter 3 verse 3. Bangahamba yini abantu ababi bengavumelanga. Athi Thixo, ngicela ungene kwicovenant. Ngangwathanda amantombazane Thixo. Nginengane engayimithisa. Nginengane khona umfana ozoshumela. Ngangamazi. Kanti unini umkhombe kwenye indawo. Wavela 5 years back. Wabo yena ofana kakhulu kunami ngoba abantu besifazane babanjwe idemon lesithathu okuthiwa icraftiness ubuqili baningi ngoba bakhombi abondlingane ngezone zabo thula mpenze bathi isakho phuma nanga ngaphandle makoti befike ngaphandle athi thula sithole ithula ingane no ngihlekisi khona amadoda ondlingane ngezone zabo mama sono sakho siyakufumana abantu besifazane bamaqili bayafihla uyakwazi ukuyosulela ingane ngesiyona yalendoda abuka ipocket layo secret sin ibandla nje ukubona nje lingangene ezintweni eziningi ama miracles awenzeke emabandleni enzeka ematendeni ngoba emabandleni khona amasukugcwele secret sin leson mntanami awumithi sitha ujoli kanti wena uya prevent uyajova udla amaphilisi isibeletho sakho sesi imortuary la kuphelela khona izingane eziningi awumithi bacathe bazongiphila impela ngcwele kanti wena uyajova usumfazi uyisalva sesidala esingashadanga ukuprevent kwabantu abashadile hayi abangashadanga okwabantu abashadile upreventela lo nawo mama bakhohlakele kodwa moya ingcwele uzo expose ngizoba impungusha zika Samson ngizonikeza umlilo engizovutha ngayo abantu azongqosha nina kade nikhonza koweseli bazongqosha ningalingane nenze mistake bazana uNkulunkulu uzohambela iweseli kulesensuku ahambele isheshi khona amasheshi ningakhohlwa khona amasheshi amasonto lawo umthetho abakhuluma ngezilimi yiRoma kuphela elinengxaki kodwa bazoqhosha uBhengu wevusethi baBhengu ashumeza abantu ephumani hambani kowesibuyele khona ngeke kodwa into eyodwa nisofika nomlilo bazongixosha bazongibaka umsila ngoba nifika nento abangayazi baxosha ubusiyongena kubantu ungahlali nabantu abangasindiswanga ngeke ulidaye ulwandle soze walidaye ulwandle uthi uzobashintsha bengakholelwa ensindiseni get out of that church usebandleni umfundisi obhemayo get out of that church osebandleni umfundisi ovula uzipho get out of that church osebandleni elikhonza amadlozi get out of that church osebandleni umuntu akekho umuntu ongasindiswa esanyathela intuthwane get out of that church ucathini wenze uboni iassemblies icula izinto zaseweseli ucathini ecula uthi ngiyakholwa uNkulunkulu uzobathi ukuthi babhedeshe wayehlakaniphile uBhengu hlakaniphile wathatha yena lento lethu umpethishwela wazoyifaka la ngoba kufanele siwina abantu iBhayibheli hlakaniphani njengeenyoka and lento le wena ungayigxeka mina ngeke ngayasimisa ungayigxela into ethi ngathi umpethishwe ipowerful kama izocula umuntu ekumoya hayi iculwe ngengondo ekumoya bake bayicula kwiconvention enkulu lo muntu onoyithu mission ethi ngiyakholwa kwehla umlilo ngoba ifanele sikhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso hayi ngeexperience
ngayitadisha into kaBhengu ngayibuka to wahlakanipha uBhengu ahlakanipheni njengeinyoka kodwa bese siba mnene njengamajuba ngicule lithi yabo le ngoma yasezayoni kodwa ipowerful sizwile ukukhala kwaba lahle siyabathandazela siyabathanda tata yona lento yabo abayazi uPaul wabona ama-altar owafunda wabona ukuthi i-altar of the unknown God wathi niyalazi le-altar namaroma mangifuna ukwahla ngiwashaya ngento yawo likhe linye futhi elihle kuyilo nje yesingasinda lombhalo semaRoma ngazwa lithathaphi liculo lijulile kodwa bona liyabahlula ngilicule mina ngilicule ngogcobo baphenduka ubundlovu akekho namhlanje nangi iRoma elikhulu ngake ngakungena phakathi emaromeni thingi kamala koche kukuka phansi konke kukuka phansi hallelujah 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 kumshayela isandla umtshela uthi uyamthanda ake ushayela isandla ube ngenyawo umtshela uthi ngiyamthanda awuke ume ngenyawo zakho phakama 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 umtshela ukuthi ngiyamthanda phakama sukuma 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 esitulweni sakho awusukume sukuma ele bebe shakala baba kushele bebe sike shala baba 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 shele bebe yenele bebe sholo baba seke shala baba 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 shele beke mosheke oshala baba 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 shele beke oshaka mokush hallelujah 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 mtumisa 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 vula umlomo wako yima ngeinyawo mtumisa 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 shelebeke moshaka sholo bobosa delebebe sika shalabaka mtumisa Shalabakamosh, Shelebekamos, Shelebekamos. Shilobobo Shalabaka, Tilobo Komosika, Rebebe Shilabaka, Shalabakamos, Rebebe Shinalabakamos, Arabakamos. Asikho isihlobo sinjengawe Jesu asikho bono njenga nawe bono fana nawe ubano nothando njenga nawe baba moya ingcwele moya kaBaba moya wamandla moya wobukhosha moya alalelayo moyo alelelayo moyo ingcwele moyo ingcwele moyo ingcwele ungcwele ungcwele
uhlabelela uhlabelela asikho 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 esinjengo Jesu Jesu msindisi wa Jesu msindisi wa ohlabelela belela asikho esifana noJesu nangethu uNkulunkulu anginigodukise ngalelizwi imani ngeenyawo nange uNkulunkulu ethi nginigodukise ngalelizwi phakama nime ngeenyawo nangu umoya ingcwele ethi ungabisalifunda lelizwi funda lelo ubanikeze bambe nalo Isaiah 37 phamsandla sakho lifunde phamsandla sakho Isaiah 37 sikoduka ngalo manje Isaiah 37 ndakamosha kalabakamo kelebebe aw siyokusuka sonephi ngoba mazokuphila atholakala kuwe bamsisandla sakho asikho mtshela ukuthi asikho esinihlobo awumtshele vula umlomo wakho asikho esinihlobo shakalabakamo asikho shekelebekamosh shelebekamosh ndalabakamosh asikho awulithathe leBhayibheli Isaiah 37 shakalabasaka mandala baba asikho dalabakamosh dalababa rakashaka roposhaka imakanjalo sesiyagoduka nota nantizwa nginika lona Isaiah 37 verse 3 Isaiah 37 verse 3 Jesu uNkulunkulu wami Jesu sini esewa ohlabele asikho esifana noJesu Jesu msindisi wa Jesu msindisi wa Ohlabelela
ohlebele lalelo asikho esifana noJesu shakalabaka